amafutha ehlezi ekhanda ehlela esilevini esilevu sika-Aroni kumunandi ukubona abantwana enkosini bethandana benenhliziyenye kumunandi ukubona abantwana enkosini behlezi bethandana benenhliziyenye kumunandi ukubona abantwana enkosini behlezi bethandana benenhliziyenye kufana amafutha ehlezi ekhanda ehlezi esilevini esile sika-Aroni abantwana enkosini behlezi bethandana benenhliziyenye kufana amafutha ehlezi ekhanda ehlezi esilevini esile sika-Aroni abantwana enkosini behlezi bethandana benenhliziyenye kumunandi ukubona abantwana behlezi bethandana benenhliziyenye kumunandi ukubona amafutha ehlezi ekhanda ehlezi esilevini esile sika-Aroni ukubona abantwana enkosini behlezi bethandana esilevini esile sika-Aroni Hallelujah.
wonderful day. He died for me on Calvary. He washed my sins away. It's a wonderful day. It's a wonderful day. He died for me. He died for me on Calvary. He washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. Wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me. He died for me on Calvary. Yes, he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me. He died for me on Calvary. Oh yeah, he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me. He died for me on Calvary. Oh yeah, he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me. For me on Calvary. Yes, he washed my sins. Oh, it's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Hallelujah. Uyesabeka. Uyizulu. Uyizulu. Uyesabeka. Siyabonga ke bazalwane. Ngiyabingelela egameni elihle lomfowethu uJesu. Amen. Ngibingelela abafundisi bami. Ngibingelele ibandla lonke egameni elihle lomfowethu uJesu. Amen. Bazalwane, namhlanje inkonzo yokushadisa. Amen. Manje njengoba sishadisa ke bazalwane, sejabulile kakhulu. Lana ke bazalwane, etheke ngiqale ngezwi iqala. Ake
ke sivuleni amabhayibheli kafishana. Matthew 19 verse 1 to 3. Verse 1. Matthew 19 siqale ko-1 sizongcina la sigcina. Amen. Bakhoza sibongelele. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho leli oshilo wathi lingamandla likukhanye endleleni yethu. Baba libusise egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Impela umfundela yamfundele nje masinyane. Verse 1. Sisihloko ukuhlalisana kwabaganeneyo. Wathi uJesu eseqedile lawo mazwi, wamuka eGalile. Weza emkhalweni yaseJudiya phesheya kweJordani. Izixuku ezinkulu zamlandela waziphulukisa khona. Kwasekusondela kuye abaFarisi bamlinga bathi, "Kuvunyelwe yini kuba indoda ilahlumkayo noma ngaliphi icala na?" Waphendula wathi kubo, "Anifundanga yini ukuthi owadala eqaleni wabenza wesilisa nowesifazane? Wathi, ngenxa yalokho umuntu uyakushisa nonina anamathele kumkakhe. Labo ababili bakuba nyamanye na?" 6. Ngakho abasebabili kodwa banyamanye. Ngakho-ke lokho akuhlanganisile uNkulunkulu umuntu kangakwahlukanisi. Siphekela nje khona lapha bazalwane. Lokho hlanganisa uNkulunkulu umuntu angahlukanisi. Ngoba always bazalwana abantu mabehlukana kusuke kukhona owesithathu. And lo wesithathu uyena othatha isiqalekiso okuhlukanisa labantu. Ngoba uNkulunkulu njengoba ebahlanganisa namhlanje izwi lithi bangahlukaniswa umuntu. Usho ukuthi awufuneki uwesithathu. Ngiyangizwa abashadayo ukuthi awufuneki uwesithathu. Namhlanje bizozibopha phambi kaNkulunkulu ukuthi njengoba enhlanganisa uwesithathu akafuneki. And akekho noma ngabe umamazale noma ngabe ubani ozohlukanisa lo mshado namhlanje. Alright, sengiqedile nezwi bazalwana ke. Kufanele ukuthi ubaba ke ayikho into engizokutshela yona ukuthi uyenze. Wena thatha le ring. Thatha le ring uzokhuluma amazwi aphuma enhlizweni yakho. Njengoba umfaka le ring. Angizohamba phambili ngoba usuthi hayi ngakhuluma amazwi kaMfundisi. Manje wena khuluma amazwi akho ukuthi uthini kuye njengoba umfaka le ring. Amen. Sifuna ukulalela wena. Amen. Thatha iring nje ukhulu. Nomhawu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thatha le ndandathu kulosuku namhlanje ngibonga uJehova ngokuphakama kwakhe kanjalo nabafundisi neprotocol yasezulwini kanjalo. Amen. Ngithatha le ring ngifaka umama. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu empilweni yami uyidwala uyinko konke. Ngithi ngale ring kube ukuhlangana kwethu sibe nyamani. Namazwi lawo wakhuluma phambi kwey'fele ezingaka owothini. Amen. Manje nginika ke umama ke naye asho endodeni yakhe ukuthi amtshela asho amazwi yakhe. Amen. Ukuthi uthini ngale ring njengoba emfaka. Yes. Nakudala mothesi ke kenya renena renena tloja e ba sesupiso sa go kopantswe ke modimo ha ona le thole tsa re a gwanya nna le wena le tla gwanya ke lefu. Amen. Siyabonga ke bazalwana ithi sibabusise. Ngakho
ka Jesu ngomsa bakona ziliyuthi ulungisa bakona barwanele umasulisa Uso wako, usebenzi
Ah, yes, sabe. Amen. Manje umshado wesibili lona bazalwane esikuyo lana usisi noMpumelelo Ngwenya nobaba uSibusiso noma manje namhlanje siyabahlanganisa bazalwane ukuthi babe yindoda nomfazi. Amen. Manje sibahlanganisa abana marengi bazalwane basazolungisa. Amen. Ake sefundeni izwi nje masinyane. Yesabeka. Ku Genesis 2 verse 18. Genesis 2. Isihloko ukudala kwesifazane. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle kuba umuntu ahlale yedwa. Ngiza kumenzela umsizo njengaye. Amen bazalwane. uNkulunkulu wabona ukuthi indoda mayihlele yedwa bazalwane izoba nesithukuthisi. Ingakho likhona ukuthi nisisize. Kahle yithi efanele ukuthi sihambe phambili kuyo yonke into. Nina nisiza lapha. Manje amazi bazalana akhulunywe izolo lana azima kakhulu. Ingathi bazalana fanele ukuthi manje siyibambe ngasemkhaleni. Ukhanwa ibanjwa omama ngasemkhaleni manje ingathi manje ifanele ukuthi ibanjwe yithi bazalana. Simkhombise ukuthi nathi siyazi. Amen bazalwana. Amen. Bazalwana ngisho lento leyo ngoba mina ngisebenza amakontraka kakhulu. Amen. Ekontrakeni bazalwana uyazenzela yonke into. Uyapheka. Uyawasha, uya-ayina, uyachanyela, uyendlula umbethe, ugeza izitsha, yonke into uyazenzela. Manje thina besingazi ukuthi abanye bayakhubeka bazalwana mawuseholideyini uthi usaphumula ukuthi abantu bayakhubeka. Kodwa angikho lapha bazalwana. Mina ngikhona ukuthi uNkulunkulu bazalwana wathi wasenzela abasizi ukuthi basisize bazalwana kule ndlela ngoba yebona ukuthi hey indoda iyoba nesithukuthisi. Manje njengoba sibahlanganisa namhlanje bazalwana niyazi ukuthi baba awunayo ishomi yakho yini. Yes amen. Noma
umngani wakhe uwe. Akufuneki umuntu wesithathu ngoba umuntu wesithathu uyobhidliza umshado. Amen. Umsizi wakho yilo ofanele ukuthi akusize kuyo yonke into. Ngisho nasekhathini lapha umnikeze iphini. Amen. Ayazi iphini yakho, azi ukuthi uhola malini, umali. Yonke into manje uyazi ukuthi into yakho icontrolwa yilo mama. Naye umama into yakhe icontrolwa uwe. Akuna secret. Siyazwana ngithi. Manje siyabonga abazalwana bethi sibabeke izandla. Ngakho manje Jesu ngiyobonga manje yonke. Imali wona ngiyobonga manje basona. Yesu abantwana bakho uso. Umsebenzi
nomongameli nekhabinethi yakhe, nomongameli nekhabinethi yakhe, nabobabe nabomabe, amen. Esukwini elimnanzi nendlala ayivakali. Ngelanga lanamuhla lemshado uNkulunkulu uthembekile, akekho lofana naye. Lesi sikhathi nibafakazi bami labayi3 bazalwane, amen. Bathandekayo, ngina gogo Riyadibotsi nababe Mthembu nagogo lomsikati Matekwane, amen. Sibasukumisa ngengoma 157 bazalwane, amen. Lifikile ivangeli esizweni sawa, lilethile ukukhanya nezihlahla imikhuba yamnyama iyakhoshiwe, zilethile ziyavikela ukusa, lifikile Saba
ikhabinethi yakhe egameni lomfelo wakuJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele abashumayelikazi, ngibingelele omama abaholi abakhona phakathi kwethu. Amen. Amen. Ngibingelele obhuti, ngibingelele abasha neSunday school egameni lomfelo wakuJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngokukhethekileyo ke. Ngibingelele uMamongameli. Amen. Mama, amen. Amen. Cabinet yakhe egameni lomfelo wakuJesu Kristu. Ngokukhethekileyo sibingelele osingaye. Amen. Ngibingelele abangcwele egameni lomfelo wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Siyambonga ke uNkulunkulu bangcwele. Amen. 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 Sibingelele obaba. Sithi baba, welcome to the fatherhood. Amen. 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 Sibingelele omama. Amen. Sithi siyabingelela omama, welcome to the womanhood. Amen. Amen. Siyanamkela omama. Omama. Inkosi zamanje izithinti. Amen. Ngisho papa ubaba. Amen. Bayeki lo baba. Amen. Amen ke bangcwele. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngokusuku oluhle kangaka. uNkulunkulu asenzele lona ngani bangcwele. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane nabaholi bethu qala. Amen. Phela bazalwane kuyafuneka ukuthi siqale enhloko. Amen. Ayi-train bazalwane yami ngomsila kodwa ihamba ngekhanda. Uma ikhanda mali ihamba iyaqala nomsila yalandela. Amen. Sibonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ukuthi ngoma ngabazali bethu ubaba umongameli noma umongameli bazalwane. Amen. Basenzele lenkonzo bazalwane enhle kangaka. Amen. Evangelini ke bazalwane asinayo fight and set. Amen. Amen. Asinayo fight uma sihlalisane asinayo. Uma sinqumisane asinayo. Amen. So kufanele ukuthi abantu benze lenkonzo. Amen. So sibonga lenkonzo bazalwane enzekileyo ngabo abazali bethu. Amen. Ukuthi bazalwane babafake ngokomthetho ekhayeni lokuthi babe ngomama nobaba. Amen. Ungathi mhlawumbe umzalwane afaka ukuthi ngusisi noma ngumama okanye ubaba noma ngubhuti. Amen. Kanti bazalwane sikhuluma rongo. Amen. Manje sizokhuluma kahle. Sithi ngubaba Mama, sithi ngubaba ubakhoba, sithi ngumama umalo, sithi ngumama ukhoba. Esabe. So akho umuntu ozophinda yenze mistake kade ngusisi. Amen. Asinasisi sinobaba. Sino mama. Amen. Amen. Bantu babethu kenze baningene kule nkonzo. Amen. Amen. Eyomshado. Inkonzo yomshado asiyimvelula. Asiphape face. Amen. Kodwa inkonzo yomshado inkonzo edinga ukulalela uNkulunkulu. Amen. Funeka emshadweni wenu nihlale noNkulunkulu. Amen. Ukuze ikhaya lenu libe nesidima, ukuze ikhaya lenu liphumelele. Alophumelela ngoba phela thina sakhonza madlozi. Amen. Kodwa sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Amen. Manje njengoba sikhonza uNkulunkulu ophilayo
elandelayo kufanele ukuthi nihlale emakhayeni enu ngomkhuleko. Amen. Nihlale ngokukhuleka. Kube khona izikhathi lapho ezawuthi umama okanye ubaba lokho okuvuke kuye akuliwa. Amen. Akudonsiswana. Amen. Okuvuke kuye asingeke umkhuleko mntakwethu sikhulekele ikhaya lethu. Amen. Noma ngaba nihleli lana nini ekhaya, uma ngaba kukhona into eningayibonisisi kahle sanungombodzela umama aqale ekamereni azayofika ekitchen ekhuluma lento ebikade bebeyikhuluma nobaba ekamereni. Amen. Ayo inhlonipho leyo. Amen. Funeka nihlale phansi nilungisane niphume lapha noma kade ukhala mama ninabo mama ngoba phela siyakhala thina sikhale njengoba sikhuluma kangaka nje kodwa nokukhala kuseduzane. Amen. Beka baba mina mathathu baba uthi ngaqoshwanga kithi aqoshwanga aphambi koqoshile uqoshe wena. Amen. Ngokulalela umthetho kaNkulunkulu. Amen. Hlala phansi ke nilungise kamereni indaba niyaphuma lapha nibahle. Amen. Amen. Niphume nje ungathi nje zange kube khona nto. Amen. Abantwana benu kufanele banizwe nishawutana. Umama nobaba beshawutana phambi kwabo kubi. Amen. Ikhaya lini uNkulunkulu akafuni ikhaya lomsindo. Amen. Amen. Manje lapha kulokhunjani kuPetro chapter 3 kuthiwa masihloniphe thina masithobela abayeni thina singomama. Amen. Masithobele. Amen. Manje ukuthoba abazalwane asikokuthi ndiye ngathi ngithi ngithobile kodwa ukuthoba kubonakala ngezenzo. Amen. Thoba ubonakala wayethi umsunguli athi thoba mhlangezi ukudla imbuzi. Amen. Okusho ukuthi ukhombisa ukuthoba kufanele kumthobele ubaba. Amen. Umguqele ubaba ungamniki izandla ushaye imbatho ngokukwatini. Awenza kanjani? Uyabuka unike kahle ubaba ukudla ukhule kumnika ukudla azi baba. Ubaba uthando lwakhe lusathenini wena umazi ukuthi ubaba uthandani udlani wena umuntu wesifazane. Amen. Umyeni wakho waziwanga ukuthi yini ayithandayo. Akuzutshelwa ngabantu ababuya ngaphandle bathi yo ave amathanda amakhekhe. Mazi ukuthi umyeni wakhe wathanda amakhekhe wenza amakhekhe. Chithi menu ngumama sopheka ipapa every day. Iyodwa nje ipapa lenyama wapapa lenyama ipapa lenyama akushaye nezinye iziselwanyana ezihle ukubeka iplate ikihlobe ikilenhle ngoba phela ngumama. Amen. Amen. Uyanika ubaba nje iplate ngelawusi. Amen. Obaba ke bona ubaba seshini uNkulunkulu ngakho baba ukuthi kufuneka nomholo ube betafika. Uma nifuna ukuthi ikhaya lenu libe noNkulunkulu sanufihlelana izinto zenu. Beka umholo etafuleni baba. Ungathi enganikile nje 100 rand lasinansi kade ufuna. Uzoyenza 100 rand wena uyenza 100. Once umnikile 100 rand uthi makayenze babi lo mama le 100 rand kuzazi into ziyadura. Awuthenga ukudla ngeke uthenge nge100 rand lapha abathengisa ukudla bathengisa ngo 100 and something ngo 20 rand kanjalo. Amen. Okanye 200 rand mathi mazomnika 100 rand uthi makathenge into nge100 rand insipho kuphela. Insipho nje makathenge ubaba makabeka imali niyiplane imali na plane ihlale phansi ngalolanga mama upheke kamnandi uyazwana upheke kamnandi mama wami wabeka lapha uzomsekela ushaye nojeni nocustard okanye okunyenzi okungokunyenke umbeke lapha okubanda ngaloko adlala nokuhlisa funeka kube into yokwehlisa ezothambisa ukudla akudlileyo. Amen. Ubeke lapha ubese
kulandlula imali bese kubekwa ke baba uthi ke le izokwenza lokhu amen le izokwenza lokhu awukhathazeki uyasebenza usebenzi amen anifihlelani amen mamfihlele unkosikazi wakho kusho ukuthi ayingonkosikazi wakho into eqisifani naye somfihlela mekela izinto masibeke obala sibe sepepeneneni izinto sibekwe ukwazi ukuthi imali ayikho ke manje isebenzile ngoba iplaniwe babeba lapha bathi nansi ukuthi uzothi ufunani ke manje ngoba uyibona iphele lapha ezakhe amen kodwa uma ngabe ngayazi umama imali yakho baba nawe awuyazi kamama hayi kuzoba nzima phela khaya amen anini nayo futhi inkubela uma nifihlelana amen ningafihlelanwa ndaba lethu amen salani wokuhlonipha ngomama ningasihlazi amen nahlonipho baba Nkosi yami afune ukuthi omama bathwala amaqala bazolamula hey asisevani lapha endlini anisevani kwenze njani nibeke ukusada njani sevani kwintoni ingxaki amen funeka nihlale phansi bantabethu nilungise nawe baba yenza okufanele ukuthi ube ngubaba ngoba phela ukuthi ukunqanelwa kwesifazane kusendodeni yakhe amen manje imfanelo zakho nomama enza umsebenzi wakhe angathi sengimane ngiyenza nje Nkosi yami sengimane ngiyenza nje yenzela nalezi ngane kuba bezingekho izingane ngemandla kusekho nakulomshado awungenzela ingane ngicela ukuthi uNkulunkulu ame khona phakathi nekhaya amen ubaba akwazi ukukhuluma ngaye bomama ningahlazi amen awuhambe ukhuluma ngobaba awusukume ekhaya ungalungisa uzofana Sayele enkonzweni zomama. amen ungofakazi awufakazi ngobaba amen kodwa uthatha inkonzo uyiseqa ngokweni ube soyabuya soyaqhubeka amen manje bazalwane siyambonga uNkulunkulu osithanda kangaka amen uNkulunkulu omuhle kangaka asihlaleni kuye kabangcwele nani nihlale kuye inkosi isihlale kini nibambelele emphethweni wengubo nazo ukuthi sifundiswe lokho esifundisiweyo masikwenze amen afuneki kumama onguphepheza afuneka mama bakhulume nasafuthi omama babe strateni amen umama mangabe ahlale phansi nentanda ayilungisele suhamba umhlazo yini wakho ngoba phela isidima sikatata sikumama umama makenze kahle kuba kuba nesidima uma ubaba esenza kahle umama naye banesidima amen makubene ekhaya nesidima amen okugcinane bazalwane amen okugcinane nihlale kuJesu amen ukuthi nishadile ukuthi sokuphelile aphelanga saqhubeka indlela yinde amen idinga uJesu idinga ukuthi ni-attend inkonzo niqhubane amen asihambe sizikhonzeni emthaqwethu asihambe mayidali amen yenkonzweni nibuye enkonzweni konke nikwenze ngokuthandana wena baba umthande unkosikazi wakho ungamenzi nje into njengathi into lwakho nje lumfazi amen kodwa umthathe njengenkosikazi wakho umthande uthando lusibekela inqwaba yezono amen Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Umnandi ubala. Thank you for here. Hallelujah. Sitamakhele ngosuku lomzini. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelela ubaba necabinet, umama necabinet yakhe. Abashumayelekazi. Obaba, omama. Usunday school. Hallelujah. Abasha. Amen. Abashadileyo. Hallelujah. Umile phambi kwenu bazalwane ubaba uMthembu. Nami ngathatha isikhathi ngangizibiza ubrother Mthembu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Welcome. Welcome.
Ngithozana empini sempini ke manje. Uzoqothuka intshela. Hallelujah. Nathi singena zibandla. Hallelujah. But yeah. Sesingenile uNkulunkulu muhle. Wabunqumana. Wabakhoba. Siyanamkela umndeni. Nkosiyami. Bazalwane, uJesu siyamthanda. Uthi uPaul ongashadile unakekela okwenkosi. Ukuthi ngayigculisa kanjani inkosi. Abese yaqhubeka athi kodwa bengifisa ukuthi oshadile nongashadile ungabikho umehluko koshadile nongashadanga. Nkosiyami. Ongashadile nawo ke lenkosi. Ngoba Paul noma usushadile inkosi iza phambili. Obaba. Lithu uKristu walithanda ibandla wazinikela ngalo. Wasithanda wasinikela. Kumele sibathande kumkethu. Hallelujah bazalwane. Masishada ke bazalwana ashadelanga umbhede. Yebo. We don't get married for sex. Yes. Ashadelanga izinto. Ngoba uma ufika izinto ziyafika zibe ziphele. Uzovela ukuthi ushadele ini. Yino omkhethele ngayo unkosikazi wakho. Bese uPaul uthandwa nesifunelo lwalo. Asithandi ngoba sithandwa. Mase sishadile. Asikhomkhethi ibank account yenkosikazi. Ngoba besiphakela kahle. Basiguqela noma basiguqeli siyabathanda. Amen. Unjalo. uKristu Jesu akasithandanga ngoba simthande kuqala. Lithi wasithanda singakamthandi. Amen. Wasifela singamfuni. There's what you call filial love and agape love. Yes. Filial love is based on the feelings. Yes. Hallelujah bazalwane. Mashada sishada yellow bones on siyakhetha ngokubuka kwamehlo. It's filial love ukuthi ibase neshape yomuntu omshadayo. But ukuhamba kwesikhathi the filial love yaphela. Ngoba ishape after ingane ezu4 iyaphela. How is it? Good. Usathana uyafika emshadweni. Athi the grass is greener on the other side. Baba ngazi nisebenzaphi? Emsebenzini manager. Oh my God. Uzothola usecretary as a manager by rank. I need to get a secretary to serve me. Baba usathana uzotshengisa ukuthi secretary is better than your wife. Yeah. Oh my God. Lo secretary lona uphatha diary yakho. Uplan ama meetings akho. Hallelujah. Amen. Ubheka ukuthi uyakumele uye Cape Town manje, kumele uye overseas manje. Uplan i-itinerary yakho uhambo lwakho. Madoda thandana umkeni. Mthando unkosikazi wakho bekhona usecretary. Uthando ke alibhesi ukuthi yini esitholayo. Sengishilo. Ingakho uNkulunkulu athini uma uthi kunomuntu oyisitha nawe mkhulekele umthando. Ngene edolweni. Ngoba uNkulunkulu bekumele akuba asinazo izitha. Lethu uma khona umuntu oyisitha kumele simfastele simkhulekele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bafowethu uma kukhona into oyibonayo unkosikazi eyisitha. Ngene edolweni. Into masibheke sekuzovala. We must communicate, sikhulume. Singobaba asikhulume. Oh mina lethulela ingane. Sifela ngaphakathi. Sifela ngaphakathi. Inkinga manje mase sikhumisa le dynamite le bombo yokulimala ngaphakathi.
Thatha isibhamu sibulala ingane nenkosikazi. Into enzeka la sibona ama television. Asikhulumeni singobaba singafihli izinto. Asingagcini izinto bobaba. Asikhulumeni konkosikazi bethu. Futhi asitshengise uthando. Sikhulume futhi uthando. Singathi uzozibonela. Uyazi ukuthi ngiyamthanda. Omama bayathanda imbali. Bayathanda uthando olubonakaliswa ngaphandle kwezenzo. Thina singobaba sinandaba nembali. Imbali. Manje ngithanda unkosikazi uyangithanda. But kumele sitshengise uthando lwethu kunkosikazi. Singagcini ngaphakathi, kumele balibone. Balibone laphambi kwengane zethu, masiningane. Makhona esingabonile phambi kwengane mama useshilo. Asiyene eqaleni singaxoxi phambi kwengane. Umbhedo khona, ikona indawo oxoxa sebadala. Singenzi izinqumo wababa siqasukile. Usuku soqasuka. Soqasuka. Bengicela ukuthi ngempela namafoni siwashare. Nama password emafoni siwashare. Siyaqhathaniswa amafoni. Khulume ngomaphini amafoni siwabhasobe. Mama uma ubaba ethi ayithandi lento akasibhasi singayenzi lonto leyo. Baba umama mayithi ayithandi lento lena noma ikiphatha kabi akasibhekisise lonto leyo. Hallelujah. Madoda thandela umkeni. Asibonalisa uthando lwethu bazalwane. Lokugcina sengivala. Asithandani ngoba sithola uthando. Asithandani ngoba ungiphakele kahle namuhla. Angimthandi unkosikazi ngoba ungithobele namuhla. Angimthandi manje ngoba hayi ungiphakele kahle namuhla. Ngiyamthanda unkosikazi wami, ngiyamnikeza imali engiphakelile noma engiphakelanga. Remember simele uKristu versus uKristu. Kumele sibe yintshumayelo kunkosikazi bethu. Ngezenzo ezinhle. UNkulunkulu memele singashumayeli bazalwane. Hallelujah. Memele siqale sishumayele kunkosikazi. Osicela approval emakhaya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ibandla liqala ekhaya. I-altara oyivule ebandleni. Indawo yokuthandaza uqala ekhaya ubaba. We must take accountability. Amen. Kumele senze isikhathi sokukhuleka ekhaya ekseni nantambama. Amen. Kumele sibize ingane sikhuleke nengane. Sisifundise ukusaba uNkulunkulu. Baba irole yethu leyo. Amen. Babumama. Singabuka iTV ngesikhuleke kuma television. Amen. Asibenze isikhathi sokukhuleka, asivule i-altara ekhaya. Amen. Uma i-altara nomlilo we-altara ekhaya ungavuthi. Ingozi leyo. Ngoba noma uze enkonzweni, ngeke uthathe lo mlilo senkonzweni uyise ekhaya. Cha. Usathana uzobeme ngaphandle kulinde ukuthi uphume enkonzweni. Athi siyobheka ekhaya khona umlilo yini. Singathandani ngoba senzela abantu. Hallelujah. Asithandeni ngoyempela phambi kwenkosi. uNkulunkulu akusise. Welcome again. Hallelujah. Yamangala
Amen isingwe. Amen ihlobo zethu. Amen. Amen abathandiweyo. Amen. Ngiyamangala. Amen. Futhi ke ngiyamangala. Amen. Ngoba kwasezulwini kuyamangaza. Amen. Kubuye ikholo uhamba ungenazi imanga zasezulwini. Amen. Kubuye ikholo ungamboni ngemsebenzi. Amen. Ngoba ngamehlo vele ngeke usuthi umbone. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ivangeli le amanje la ngakiza ukuthi ngithini Jesus akudalwa akusilekwa yaphilwa ivangeli Amen. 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 Umzali ubaba lapho. Amen. Umzali ubaba. Awulipo mazoza. Kwathi ungakephi bala. Right. Ushaka baba. Abaphumule. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwa. Injabulo nje. Amen. Injabulo bathandekayo. Uma ngabe sibona uNkulunkulu esifundisa ukungcwele bese ukungcwele siyabenza singagcini ngokuthi sikhulume ngomlomo ehene bazalwane sasindiswa sathola ukuthi uJesu uthi bazalwane akukipitwa nangempela akukipitwa kungcono bazalwane ngoba sinihola nje ayikho inkonzo eyenzeke la singayazi safika evangelini lasematsheni kwathiwa gipitwa mina nganginomuntu wanoyedwa nobamatekwane sizijolela nje
ngithi ngumfelokazi ngithi ngiyaphanda ngiphandela abantu abami ngoba abafelokazi bayaphanda amen bazalwane safika evangelini lamanje kwathiwa akuphandwa umfelokazi kuyakholwa kwabanzima ke bazalwane kwabalukhulu kakhulu kwadingeka ukuthi kuyahlukana sahlukana bazalwane sihlala emkhukhwini kwakuthi ubaba mayelala wayelala embhedeni ngangilala embhedeni elalale phansi ngiyakutshela mina alale phansi amen bathandana umkhukho omncane ungaka kwakuthi mangabe kulale mina phansi ethi ngikhathele ngilala embhedeni ngangivuka mayizogeza emsebenzini ngoba umkhukho omncane ungaka haleluya ngelinye ilanga fika usathana kuvakashela athi hayibo leli ivangeli ngathi liyabheda phela mina nginengane nalo muntu nginengane phela mina ngoba ngiyamuzwa nje uyaphefumula kalele ngiyamuzwa uyaphefumula usathana unamanga ukuthi uyamuzwa kalele usho umuntu lele uyakuhamba kodwa sasivuka siyanhlambulukweni ukuthi namhlanje ngizange ngilale ngivuswe umphefumulo wakhe inyama yangitshela ukuthi indoda yami le sahlala abazalwane about 2 years sihleli nalo baba sahlala iminyaka lengakapheli kwabonakala ukuthi hayi manje yena ngomthetho phela wayengafundi vele ukuthatha umzulu wayilele phansi nje kodwa ke wayifisa lokho nje ayikufisa kodwa hayi umshado hayi uthando wayingalele embhedeni ngoba elinda umshado ngoba nje wayingade futhi wayingitshela yazi ukuthi kuhla kutshela angakufihleli amen bathandana wathutha wahamba wangishiya nengane incane incela wathutha wayohlala le eGrassmere wathola indawo lapho ngayihlalela ngagcwala uNkulunkulu ngendlela ongakazi uyibona amen ngagcwala uNkulunkulu ngendlela eqala mina ngangigijima ezitulweni ngikhipha mawuneso ngikhive ngingaxoxwanga ngingazi kwakuthi makuhlangene Rockville kuhlangene amagatsha ngamagatsha nganginganceki ngoba ngangizwa lento kimi ngaphakathi kwathi mayiphuma ehamba kwangena ingilosi igqoka isuit ecream white ingilosi yalapha ekhaya igqoke kanjalo amen kwathi mayingena yathi thatha iphepha neball pen ubhale uyasibona isikhathi uthi isikhatsini bhala ukuthi uMatekwane uphume namhlanje ngelangeli ukuthi ngedethe ukuthi uyobuya ngelangeli ukuthi ngedethe ukuthi uyoyokulobola kini ngedethe ukuthi uyoyokushada ngedethe ukuthi amen yasho yaphuma indoda yahamba emini ngo 3:30 amen libalele linje ilanga ngikhala ngithola ngikhalisa ukuthi uyahamba impela ungishiya nengane encane uthi nje kuphelile ngami futhi waqamba amanga wathi uNkulunkulu utheni wathi uNkulunkulu uthe yena owami wena ngoba ninjalo niqambela uNkulunkulu baningi nje abashadile la emasontweni bathi uNkulunkulu uthe ukuba sasingekho esontweni kamoya ngaba ngikho nje la ngoba wayesethe uNkulunkulu wamlungisa uNkulunkulu kwakuthi masithi 12 o'clock wakubika inkanyezi la ilala khona liyana libalele kumakhaza ime ikokothe ephezulu ithi iphumela phandle every day ukuthi ubaba akafundi ukukhuluma izinto ime inkanyezi ithi khona kwakho la idwebe ize orange farm ifika ime la ithi nakho amen esabe ithi nakho laphephuka igarajana umkhukhwana ngangilele kuwo kwaphephuka kwangena amanzi kwamxakaxaka mayisebuya ubaba angisayanye mayizobuya ubaba ngalelo la ngazobuya wahlala 2 years mayisezobuya ngaphupha ebusuku ingena le ndoda ithi uyayazi incwadi engathi ibhalwa ayibekaphi ngathi ngacabanga kwathi lapha ya kanti izo nje mazithi 12 o'clock emina ngene ubaba kwathi mayingena ngahamba ngayilanda ngayithola ngempela la iteko ngangasayazi amen ngayifunda isikhathi washo wathi ngiyakwaba kini ngayidate washo wathi ngiyoshada nawe ngayidate akudala la imanje ungacabangi futhi ukuthi masithi khuleke uyosroba kudela ungacabangi futhi mayisafikile kuNkulunkulu
khona intombi la or khona insizwa la khuleka usuthi yosha amadabu lapho kudela. Amen basana. Manje ngisho ukuthi bazalwane lenkonzo esishumayelayo ukuthi umbhedu uyahlukana uma ungashadanga. Sishumayela nathi into esibuya kuyo. Amen. Into ebalekile uma ungashadile umama obalekile. Vuma inkanuko mama zokufisa indoda uma ungashadile. Amen. Ngoba lezi inkanuko ezikuwe zokufisa indoda zizokuxabanisa noNkulunkulu. Amen. Vala zipha ncishana. No. No 2 years. Mina sengizwe isimanga ke bazalwane impela into ekhona emhlabeni esengizwa sengiguga angikaze ngizwe lengazalo ubaba noma ukuthi umfazi impela uyendodeni nje athi nje hayi angikaze mina ngikubona. Sengiyakweshwa manje ukuthi impela nje uyaya nje athi nje impela nje athi impela nje namhlanje endodeni hawu uzuhlula naye iqhude lesikukukazi mina ngazi iqhude kabo mama bami yile lithi Gasloko ke mina angikaze ngizwe isikukazi kiki angikwazi senhlula isilwane licala amadoda angikwazi ukuzibamba angikwazi ukuzithiba yikho lokho indoda mayihambe nomsebenzi usala uyintshontsha ngoba ukwazi ukuzibamba ikhona. Amen. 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 Manje bazalwane siyashadisa la. Izwi lapho kwabaseKolose 3 lithi bafazi thobelana amadoda. Lithi we madoda ake ngithanda umyeni. Amen bafana wami. Uzomthanda ngoba akusho bazalwane ukuthi malithi ngithanda. Ngithanda ngoba kubuhle. Inqumo lesenziwa kuNkulunkulu. Njoba nilana nje usathana umila apha ngakulela tangi. Uyanquma nathi ukuthi nohlukana nini. Ngoba lenkonzo yomshado eniyenza namhlanje usathana akayifuni. Ngoba nizogcina umthetho kaNkulunkulu. Usathana akabafuna abantu abagcina umthetho kaNkulunkulu. Amen. Abafuni. Lithi madoda athandana umndeni. Lithi bafazi thomelana. Uyabona ke mina ngingumfazi. Thina enkonzweni zomama siyafundiswa kakhulu. Ukuthi ubaba uyamguqela. Amen bazalwane. Ukuthi ubaba uyamguqela. Kodwa ngisho ukuthi indoda wena musuphika ngokuthi ngizwile enkonzweni yakho. Uthi waguqela kuthiwa ngithobela. Uwena oqalayo unisele lenkasa yokuthi akuthande uNkosikazi. Usathana uthanda untshontsha ngento encane. Ngento encane. Alithatha uNkosikazi ahlala uNkosikazi la ekhaya ahlale sethi nje ngihlalele nje abantu abami. Dali uthando lwaphela dali maluphela uthando kuphela nenjabulo. Njoba sithi nje baliguqele fanele ibe yimini elibonisa uthando. Mangabe ningalibonisa uthando idola livuma uguqa. Lishaya itoyitoyi. Njengabantu base South Africa abalunga ngetoyitoyi. Liyala uma sathelale idola. Ngoba yini lithi izwi lenkosi umuntu osifazana umuntu okuthakathaka. Amen. Njobe seshilo baba umthembu akagcini nje ngokuthi uyazi ukuthi ngamfaka iring. Uyazi kunezinto ezithile kungewona umbhede. Umbhede uNkosikazi yawenyanya. Uma wena lezi zinto ungazenzi uyawuzonda. Kube ngathi uyamrape. Amen. Uma maqiniso namhlanje. Amen. Amen. Ngenxa yokuthi ithelo wena zothanda unazo. Waba wafikisa rwazi la. Esidala ezimanqili. Seshonile indoda. You somlungu. You. Awukhalela. Ube nisuna. Athi baba. Athi. Bathi amsuna mwathi. Athi angikhisa. Ekhala ugogo abelungu abakhali yangithi. Kodwa nawe badala yile. Kwasa kuba amatekwane yava amatekwane. Ngikhalela nje ukuthi nje wangikhisa. Ungikhisa. Ngikube nguthathela. Wangikhisa samangala ngithi. Khalela ukhisa nje. Amen. Asisho ke la asikhisandla
awubukhisi la imagine lufihle hayi lo engibonayo angifuni lo ngibona emasontweni mina phambi kwabantu next phambi awumthinti nokumthinta phambi kwabantu awumthinti nokumthinta ngoba uvusela labafelokazi inkanuko uvusela laba abantu abashiya inkanuko mina ngeke ngibone nje ngikhuhla kuyaba ngeke mina ngisho sambile sisemhlanganweni ngimpakishela isurukesi lakhe ngithi hamba nonkanyana ngithi hamba nomthembu hamba no nabafundisi bakho bonke uyangibona mhla sibuye ekhaya ngoba ngimpakishela angifuni mina lezo kokota ko umama Matekwane walapha amadoda abanye akwazi ukuhlala namadoda unofuna nomama Matekwane ushaka nje uthanda ukokhohlisa naye siyageza mhlawumbe umtholo sebhavini siyageza ubaba uyangifuna thina singenamadoda siphongo sidam Jesu engabe thina senza hayi la ingakho nihlala ngapha noma ngabe ungithanda kanti nihlala la yena uhlala ngapha niyobonana niphuma ngesango haleluya siyawufuna wona kodwa mina ngiwuthanda mina nguzwa ha kodwa ngiyathanda nje awu mama amen ngiyathanda usuyisikoloza nje samehlabomvu usuhlulanya na uthashi Uyabonisa uthando. Uyabonisa mina ngibona ngami mina. Awona nje baba nje makangithimela nje mhlambe into engithandayo. Idolo liyavuma la ikuphe nje uzothi namhlanje ivuma idolo. Akunaxeka namhlanje lapho. Kodwa ngelila kuba sathe lithule lethinzeni. Vele emsebenzini njani mama sikhona siyaphila nawe uyambuza ukuthi usebenze kanjani amen ngokusempini nje wesemsebenzini maye ngekho esemsebenzini uyamkhulekela ke sisi ikhaya nje wayeshilo nje lapho umama ozolakha ikhaya nihlanganyele ezintweni zonke ekhaya nikhulisa abantwana benu evangeli njengoba eshilo ubaba ukuthi ekseni ngiyavuleka nobaba ntambama ngiqoqa umndeni ngiyavuleka baba Zwide indele endlela ndodana yami indele endlela uyabizwa ukuthi yithini singakubona ngelinye ilanga usuleli iqhudelele engasena maphiko esenkothu esenisele ngamadevu phela amen bese ngathi umshado unzima ngathi umshado uyabona umshado kuze ube nzima yebo khona kuyaqala mama kodwa obaba baswele uthando kabi ubaba unengondo unje mase nginayo kuphelile kanti kuyasetshenzwa hayi ukuthi kusetshenzwa lo msebenzi elufundiswa emasontweni ukuthi womkhiyela nasemini womkhiyela nje mina thina siyakunquma umbethe thina unaqala amen umphethe thina unaqala amen ngoba lo mzimba ngona wethu lo mzimba ungakaNkulunkulu musuzazi ukuthi uyindoda musuzazi ukuthi ngumama zazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu amen ngesonto makuzoya esontweni awukho umbhede kuzosakube isonto awukho ngolosithathu sizila ukudlala ematsheni awukho umbhede umama mayethi ngiyenkonzweni ethi ngizila ukudla msumkhathaza uvuma isono sokuthi udemo yethu uthenko uzila ukudla umamlide njalo nje yena uzila ukudla njalo ngisanzuke ngiye komama Matekwane ngokuthi lokuhlosi ngokunquma mina weza yini lokuhlo uzilwa nje mina ngifa indlala la indlala yani alikho izwi lenkosi alikho iBhayibheli nisinde amadoda emzini yenu kuze nibusiseke amen nani bomma
nje umkhuba yayingichaza uma ngabe khona phela uzovuma usona uze ngizokusiza uthi cha mina ngiyamnyakazisa nomelele awu amen amen nikhulisa ingane zenu ngokuhlonipha nikhulisa ingane zenu ngokuthobeka nikhulisa ingane zenu ngokumthanda uNkulunkulu amen amen abanye uNkulunkulu uyabasiza ke uthola ukuthi ngempela noma indoda yakhe ingakholwa kukhuleke ebazalwane kukhulekelwe lokuthi nje ingale ikhathaza noma ngabe usemkhulekweni ngoba uSathane uyasebenza ingala madoda angakholwa uthi umama esemkhulekweni yila ethi nje ngila ikona nje ayiphethe ushukela kodwa kwakuthi unkosikazi mayise emkhulekweni ushukela ungauphume ushukela hamba ngayibona le ndada hayi demon leni wena idemon ongisha noma ngabe ushukela uhambile bopha noma ngabe ushukela uhambile futhi maye kuforce umlethela kimi mina ngomtshela mina ngiyatshelana ngithi ngizokhulekela ukuthi ukuphatha noma usuzu uyofa noshukela mawuzohlupha uNkulunkulu sashafisa abazalwane kumnandi namhlanje ngizofakaza lapha inkonzo bazalwane sesithanda ukuthi inkonzo lana ngo-1 iphume mazithi 1 o'clock iphume la ematsheni kudliwe kushaw 2 ngo2 abantu bahambe khona abantu abaye kudeni kakhulu ayikho into ebuhlungu nokonakele ekhaya angeke usakubona usufika usuyalala nje wena ngoba ubuye enkonzweni kufanele ufike kusakhanya ekhaya ngoba phela sihlalile kusukela ngolosihlanu umgqibelo isonto kanti sesiyafarisa sesiyafarisa asifarisi sizokhonza uNkulunkulu uyaneliswa imithandazo yethu emncinyane amen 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 siyambonga uNkulunkulu nemiyalo siyayiva sonke amen bazalwane uvuselelana nathi amen if you
Ngifuna akungifundele uJohane Evangeli chapter 2. Kuthuma le ndoda ifunde e-university le. Sithi sihloko Awuzweke. simangaliso sokuqala sika Jesu. Ngikuthanda lapho. Verse 1. Yes. Kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado ekhaya laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu. NoJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Wathi kuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, "Kabanali iwayini." uJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami sikafiki." Wathi unina ezincekwini, "Nayi kuphi akusho kini anokwenza?" Amen. Kwakukhona lapho izimbiza zamatshe eziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda, ziphethe ileso naleso izilinganiso ezimbili noma ezintathu. uJesu wathi ezincekwini, "Gcwalisani izimbiza ngamanzi." Zazigcwalisa-ke zathi qini. 8. Wayesethi kuzo, "Yikhani manje niyise kumphathi wokudla." Zayisa-ke. Umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduke iwayini, engazi ukuthi livelaphi. Kepha izinceku ezazikwakhe amanzi bezazi. Umphathi wokudla wabiza umyeni wathi kuye, "Wonke umuntu ubeka iwayini elimnandi kuqala. Kuthi lapho sebephuze kakhulu, akhiphelibi kunalo. Wena ugcinile elimnandi kuze kube manje." Lokho ukuqala kwezibonakaliso wakwenza uJesu ekhaya laseGalile, ebonakalisa inkazimulo yakhe. Abafundi bakhe bakholwa kuye. Amen. Let me tell this story very briefly. Sekushunyelwe kakhulu. Ngibona ukuthi khona umuntu osafuna ukufundela iBhayibheli. Ngisafuna. Ngihlushwa ngifunde psychology e-university. Psychology ngayiyeka ngoba yayingibonisa ezinye izinto. Uma ngikunikeza ipeni nephepha, ngithi bhala isithombe sefamily yakho, Mambili. Ayingizozwakala. Abangizwa abazalwane? Abangizwa? Okay. Ngithatha ifashion. Uma mama ngithatha ilokuja ipeni ne, ipencil noma iball pen. Ngithatha ipage elikhulu kunike. Ngithi bhala isithombe sefamily yakho. Ubhale wena nobaba nezingane noma nobani. Bese ngiyasithatha lesithombe osidwebile. Ngihlala phansi ngiyasibheka. Psychology yami yangifundisa ukuthi ngizokwazi ukubona i-relationship yakho nobaba kulesi sithombe. Ngizokwazi ukubona ukuthi wena nabantwana bakho imuphi kulabantwana abawu5 omthanda kakhulu. Lesi sithombe sizongitshela. Ngingacishe ngazi ngipredict from the picture ukuthi umshado wakho le family le in the future izohlukana noma izohlala imunye na. The picture will tell me. Now into eyenza ukuthi ngiyibalekele le course. Ngabona sengathi sengiyisangoma. Ngoba ngangibona izinto ezijulile ezedlula le psychology. Mase ngiyibalekela le course ngabona ukuthi iza ngifaka ebumnyameni. Lokungeke wenzeke neshela intombazane ingangiqomi. Lokungeke. Awu. Noma iyasindiswa, noma ibe embaphatisweni, noma yenzeni. Psychology taught me the mind and the brains of a woman. Awu. That is why abazalwane abaningi mina ngiyabazi la. Usisigugu ngiyazi ukuthi fanele ngihambe ngigcinephi kuye. Oh my God. uRifilwe ngiyamazi, Mambokazi ngiyamazi, Baba uMemela ngiyamazi, Baba uMthembu ngiyamazi, Baba uKhoza. Uma ngi-approach uKhoza angim-approach ngendlela efana nengi-approach ngayo uMthembu. Hey, Jesus. Nansi indaba yami emfushane. Ngixoxela enye indoda ewuprofessor ithi kimi Nkonyane, bengingena moto
manje esontweni lami kwavela isidingo eKroonstad ukuthi ngiyo counsela abantu ababefuna ukudivorce. Nginixoxela indaba engiyixoxelwa ngithi mina ngifuna umuntu bangikhuluma ngilalele kahle. Ngoba ngifuna ungiphinda into eyodwa, phinda into eyodwa. No. Ngikhuluma ngedlula. Manje le ndoda ke ithi le couple isithi sebevumelana ngokuthi inhlambuluko ekhona ngeke isize. Indaba yenu udinga ukuthi niqale la nisajona khona ukuthi wena wamqoma kanjani lo. Wena wambona yini into eyenza ukuthi uzumeshele lo. Yabona manje lento it goes back labantu they are above 50. Now kubeze sivumelwano ke sokuthi no. Inhlambuluko asizukuyenza. Ngcono wena baba prof uze le eKroonstad kithi. Uzowenza njani? Uzosingenisa le counseling. Bayavumelana. Manje bathi laba baseKroonstad uzoza kanjani baba prof ngoba cishibe sesiyazi ukuthi awuna moto na. Uthi ka uprof uthi ngase ngithi kubo hayi mina khathazeki. Ngizawugibela amatekisi ngiyokwehla eBhara ngifike eBhara ngithathe ezongilahla kuphi ngithathe ngize ngiyofika kini. Benza leyo arrangement bavumelana. Awu. Uthi ka uprof uma sekusondela isikhathi sokuthi ahambe aye eKroonstad sayilungisile imali yakhe yokugibela amatekisi. Uvele indoda ithi cha babu prof sibona ukuthi ngeke kulunge manje ukuthi uyakude kakhulu amatekisi azokuthathisa isikhathi. Ngoba uthathe le moto le uyisebenzise uhambe ngayo. Awu. Uthi manje ngiyazama ukwala ngithini le ndoda yathi sivumelene nonkosikazi ukuthi thatha le moto wenze njani uyisebenzise uhambe ngayo. Uprof ke usedliwa amahloni uyangixoxela uthi hawu Nkosi yami. Ngithi sengihlupheka leyo ndlela ukuthi ngaze ngisizwe abantu ngemoto yabo. Mina ngusingeni I'm self-sufficient in my poverty. I'm okay. Angidingi ukusizwa umuntu. Uthi kodwa ke ngase ngithobela nje ukuthi labantu bazolimala uma ingayemukeli le moto yabo. Tunayithatha imoto wangena phakathi then wayeKroonstad. Uma efike eKroonstad, hayi laba ba-organize imoto ukuthi azilande uprof. Selemangala laba uma bebuya imoto seyiphumele top. Prof manje uthi prof hayi imoto le ukhona nje umfo ongahawukele wangiboleka. Hawu. Uthi ke unkosikazi walo baba wathi ngifisa engathi kodwa prof le moto ungathi mawufika le bavele bakuphe yona. Hayi uthi prof leyo nto ngavele ngayikhahlela nje ngathi mama kwangenwe endabeni. Le couple engikhuluma ngayo bazalwane. Ile yangifonela sisigugu ibuza ukuthi kuzobhaja icela ukuthi bayobhajatiswa eKroonstad. Yilaba engangikubuza ngabo. Uthi uprof yila akade ekubuza ngabo ukuthi kubhajatiswa nini nanamhla basesemathandweni. Haleluya. Ngoba le bageni bazalwane ngithole kuthiwa liwusakhamuzi. Amen. Amen. Le vangeli silo liwusakhamuzi. Ngeke ukuthi indoda la uhabela abanye abafazi ugcina nje unkosikazi wakhe. Now uma uprofessor ebuya ke ufuna ukuxolisa lapha kule ndoda uthi sengibuye late sekusebusuku. My intention was ukuthi le moto ngiyithathe ngoyigeza kahle bayibrushe ngigcwalisa upetrol bese ngiyabuya ngiyayiletha ekhaya. Amen. Ithi le ndoda le moto isinge yakho. Amen. Ngiyazi ukuthi aning understand ukuthi why ngibaphephetha ngomoya labantu lama VIPs wethu. Amen. I know you don't know what I'm doing. Yes, amen. But the day ngoba njengoba bengenza kanje mina ngiyakhuleka. Amen. Amen. And uNkulunkulu owakhalo wa professor imoto uzoyenza lento engangiyenza la. Amen. Ebekade ngiyenza. Uzoyenza njani?
cela Nkosi ubangiwe ukuthi abantu bakamoya ngifuna ukukhuluma nabantu bakamoya uma ungasiya umuntu kamoya hamba uphume phandle uzitshebise kunesizathu ukuthi why i-miracle yokuqala kaJesu kube yile esemshadweni amen kulo mshado ushode ini iwayini kunesizathu that is why uJesu for 33 years akamazi umuntu wesifazane ena emhlabeni amen oh my god ngoba wayezelele indaba le yasemshadweni uNkulunkulu okuthula asibusise amen siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu yami izoba mfushane angiqala ukushunyayelwa namuhla senijwayele le story niyasazi lesi kodwa kunendaba bantwana benkosi uma izwi likaNkulunkulu lithi umshado uqhubeka iwayini laphela lalela liyaphela iwayini liyaphela kodwa umshado wona uba ukhona kodwa iwayini liyaphela that is why abantu day night bayadivorce ingoba iwayini liphelile ngoba ukuze lo mshado bantwana benkosi ubambane uqhubeke kudingeka iwayini uma lingekho ngeke umama uzofeba nobaba uzofeba uzomshiya unkosikazi empedeni aye emkhukhwini ingoba iwayini endlini liphelile oh my Jesus abafebi ngamabomu abadivorce ngamasibomu abaxabani ngamabomu inkinga kuphela iwayini lalela uma ungenalo laliwayini uyintombazane akusukulele kunento ekuncinzayo athi vuka uye iphenduka ingane lale ngalomhlangothi ilale ibheke phezulu ilale ngesisu ilale ngalolu kodwa lento nibele wenze njani lempehlo imphethe iyamudla kuyokusayingalele
Amen. ngoba ufuna umfana. Uyazi ushodani? Ushoda leliwayini. Izwi leBhayibheli bathandekayo. Uma uJesu ekhuluma nowesifazane waseSamariya eyokukha amanzi ebusuku, uthi mina ngakunikeza amanzi. Hallelujah. Amen. Ngakunikeza amanzi ozowaphuza uma uphinde ubuye kulomthombo. Amen. Ile liwayini bazalwane. Amen. Inkosi yokuthula isibusise. Amen. Ubani bathandekayo osenkingeni la ohluphekayo. Othi mina akusalungi lutho sengibabathe ngibamba lapha akuhlanana. Wazuthatha lewayini. Wazuthatha lewayini. iBhayibheli lithi kwamangala umphathi womshado. Wathi thina sazi ukuthi kuqalwa ngelimnandi kugcinwe ngelibi. Wena uligcinile leli elimnandi. Waphuzisa abantu iwayini elimbi. Ekugcineni ugcina ngewayini elimnandi kangakalalela. Ngiyazi ukuthi empilweni yakho uqale ngosizi. Ngiyazi ukuthi empilweni yakho izinto ayihambi kahle. Dadewethu umfowethu wenze kahle. Wayiqala ngathi impilo. Nanti wayini lokugcina. Nanti wayini lokugcina. Thatha le wayini lokugcina uliphuze kuyakugobhoza imithombo yamanzi okuphila ngaphakathi ezibilini zakho. Awusayi uphinde wome kodwa uyoba nokuthula, uyoba nothando, uyoba nentokozo, uyothokoza ulambile, uyothokoza weswele, uyothokoza ulala emkhukhwini kodwa uthokoze, kodwa uthokoze, kodwa uthokoze, ube nokuthula emzini wakho ngoba uphuzele iwayini. Bangaki abalifuna ile wayini ngikhuleke nabo. Ngilambele kakhulu ngigcina ukudla last week Sunday. Ngigcina ukudla last week Sunday kodwa amandla awodwa. Lo wathi ngiyalifuna leli wayini. Lalela mfowethu ngeke kulunge. Uma ufuna impilo yakho ayiqonde, uma ufuna impilo yakho ilunge, uma ufuna impilo yakho ayiphumelele, wasuthathe leli wayini. Wasuthathe leli wayini. Wasuthathe leli wayini. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ngiyakufungela ukuthi namuhla impilo yakho ingashintsha. Ukuthi namuhla impilo yakho ingashintsha. Uma uzothatha leli wayini. Hallelujah. Hallelujah.